kunokubuye kube nokungajabulelani kahle kahle. Isizathu uma ngingachaza njena mfethu wena wayiqala le ndaba. Uma uyiqala le ndaba ku-endaphe ngazuza ukuthi manje kunengane engiyiphikayo mina yomuntu wami okusho ukuthi kwayena njengoba siqala nje i-relationship ngale ndlela esiqala ngayo okusho ukuthi ngumuntu ongathembekile manje ngakuyena. Mana vele ingane mina ngasho ngathi ingane eyakho manje nomuntu wakho naye lo usuthi usuhlala naye ushuthi naye ubona ngalendlela mina nanso inkinga wena uthi ingane eyami nawe ufakazi ukuthi ingane eyami vele yakani wachaza nje ubaba uChivenga ukuthi akasayi nonkosikazi wakhe ekameleni. So ilapha ingane lokho kuyacacisa vele ukuthi ingane eyami. Mina ngichazanga mina ngichazanga shutha amadlozi akhe. Ngichazile nami phela shutha amadlozi akhe amnithise. Wena mina ngifuna ukudlala ngawe wena. Uthini? Wena uyedelela. Yabo ukuqala ushayiwe. Yabo. Ingakho ke namhlanje ngiphethe yona le. Kufanele ngabe ngiphethe isagelo uqobo lwa. Lo muntu lo ngiyamthanda. Ngiyafisa futhi uhlale naye isikhathi. Umfazi womuntu noma usho lo wakho. Lo wami ke manje ngimthula ngithi lo mfazi womuntu ngiyeke ngiyeke abantu umfazi womuntu usuzokhuluma indaba ukuthi wena uthanda umuntu wakho. Inkinga nanso ke. Uthini wena uqhamuka nenkinga la ngasho wathi uyinkinga kumina. Namanje uzongitshela ukuthi eyami leqiniso. Ngiyinkinga ngeqiniso. Usudokotela wena. Usudokotela angisho ingane ukuthi ngiyayiphika. Inkinga ngabi nabo ubufakazi ukuthi kabani ingane ngoba usuku ungekho naye lo wamlisa mumbe lo yaya wehlala msamo elala naye usuku ungekho nami futhi ngilala kodwa wena uyayithatha uyibeka kumina wena ubhuti wehlala msamo uChivenga ukuthi akasa ubuye emsebenzini ekhathela abuyalala phansi shuthi wena uyakholelwa lokuthi mina angithi ivideo yakho nje phela ivideo mina ngayibona ivideo leyo ayikhala ngayo isibhalelile wathi wena umbiza ngayo ivideo umthakatha ngevideo indoda ethakatha ngevideo abanye bethatha ngomuthi ukuthi okay bathini uyobona indaba ukuthi bathini ubuye uzotshela mina ngala nami uzokwazi ngesimame wami uyangitayisa ke makunjalo shuthi phela mina sengiyisiyoyo noma okanye ngani noma ngizothi ngintando uyangitayisa ke makunjalo angikwazi ukukhuluma indaba zakho umunye umuzi wena kufanele wena mawukuthi wena ukhathazekile why ungibize mina wena usihloyini ukuya kuwo lo wamuzi lo ngeke ngikwazi ukuya lapha ngoba labantu bafike nawe labantu wakhuluma nami nangishutha ngashutha ngifuna ukushutha nangishutha manje nami unkosikazi unefoni uyayibona yonke lento efonini uyayizwa lento bayikhuluma abantu uyayibona manje ufuna ukuthi yini ke isiphetho sayo ngoba uyabona nje manje angisazi ukuthi yini isiphetho methi azi nami noma mhlambe yami ngoba uyangibuza okay wena ubusalala nalomuntu wena uphendula uthini ngiyakhuluma phela iqiniso ngiyamthanda lo muntu yebo mama bengisalala naye uyabo bengakabi bikho phela yena uyamtshela ukuthi wabona wena ubumbulala ne-ex yakho ngenxa yokuthi wayevidorize osingazi noma nalo ohlala naye usumvidorizile ngoba phela wena umshuthu ngeke ngitshele phela khona ngisho wena athi basuke sishutha into epublic into ozokushutha wena ukwazi ukushutha into enziwe ekamereni ngeke ngitshele right kodwa kahle la ekhaya amaqhinga ami engenzayo ngoba manje mawukuthi mhlambe nakuyena ngiyakwenza iyona into mhlambe ngombamba ngayo ngelinye ilanga manje mase ngimtshela futhi ukuthi lo bengimudla kanjena kube yini le wena shuthi uqonda ukuthi nalo naye manje uyamdividiya naye mfethu mani nisothandweni mani sokamereni even umfundisi uphenduka noma cishe ngamemezela inye igama kanti manje ngikila elokheni ku-TV uphenduka noma yini lapha ekamereni akunama rules lapha ekamereni ngoba kusuke khona into enisuke nizenza nijabulisa ifoni necamera kusuke kuyapi kuyo lento esuke yenziwa ke wemfethu wena uzobolela ejele wena awuthi ngikubuza umbuzo ukumbona umuntu emuka leyo lwandle ecwile abantu bebekhipha amafoni asuke yapha amafoni olwandle asuke yophukuda asuke yapha abeqhubeka bemshutha manje kunalana ke isuke ikhona ifoni useko right phela lokho obukusongena umuntu wakubona ushuthu umuntu oyimbandakanya naye impete nodwa sokusikuphi isidingo salokho mfethu masungicindezela uthi nje uhlanganisa into engahlangana lento ishoyo ayihlangana lento yenza wena usupport udoti ngenxa yokuthi nje ufuna ngithi right mfethu iwe ithemba lami ngikhohlwa inhlala msamo ngiyacala ukuhlala phansi
ngiyacela nje uhlale phansi la sizoxoxa kahle. Ngiyawubona umsebenzi wayo. Mphathi wohlelo ungibizile impela ngenhlonipho. Ngiyaxolisa. Kodwa ngilibalile nami ukuthi hayi beyithemba lami mfana ngiyacela. Asizile ukuzola. Yabona njengoba ngangishilo nasekuqaleni asiyeke manje ukuvikisana. Siyeke ukulesithi. Ungadidi ukuthi ngiphethe bese sizocishisana ngoba hayi ungadidi ukuthi ngiphethe. Ngiyacela baba. Hlala nje phansi sixoxe kahle lento lena asukume ekhanjwe. Yazi ngifuna ukuphuma kuwena. Kahle nemuntu wakho namaqhezi wakhe usale nawo ngiphume kuwena. Ingakho ngikutshela yena uhlangana phike nale ndaba. Wayisuke kuphi yena ngalesikhathi kuze vele wonke lama video ayisuke kuphi. Abantu besimama abafana abantu besimama. Uyabona manje kodwa uhlangana phi ke nengane. Ukuthi mina anginalo manje akangithembi kahle. Mengibuka manje umuntu ngoba phela ingane yami. Yeba kahlangani yena uhlangana ekutheni mangase kuthiwa kuyenzeka eyami. Uyathinteka ke lapho ngoba uyena ozomela ikhulise because uyena umuntu engithandana naye manje. Kanjani ungena pha enganeni yami uzobe kuphi ezeyikhulisa. Ufuna ukuyazi ukuthi ingane eyami noma yakabani uzothatha muphi action. Kodwa nawe ngathi usukhuluma kakhulu nawe. Wami ngendlela manje la isekuyela khona empeleni empeni happy ukulungisa kwami la isekuyela khona empeleni ehappy ke manje umphathi ngizoqala lento yenu sekufanele kuphinde kuqale phansi ke manje mina ngala ngifuna ukulungisa kwami nami ngala iceleni kusho ukuthi ngilibele ngiphathwe istrike ke mina ngiphathwe istrike ke mina manini anithathe nangu ex yakho sisi ex yakho sabhizi naye nisabonana naye ngiyenze njani ngicela nini ukumbona phela sazi kodwa khona saka ngalegcini ekhuluma ngagcina ngokuswing landa uhlala msami bese ngiyamkhombisa ukuthi ithini landa lo masaka ngicazisela ke leyo kubizwa ngomasaka mina ngikeshemba uyibizi ikeshemba komasaka mkhuze mfowethu mani utha kasi umasaka mkhuze ngizomshayisa kwegalo hayi ngizomshayisa kwegalo mina ngizomshayisa kwegalo lo muntu hey madoda awukhusi kanjani ngoze ngilimale esiswini sami ngabantu mina nje ngizokwenza ngizothi ilwane uqale phansi inkinga umasaka mina hayi ukuthi umasaka awusiyi umasaka yabo chazela umasaka ukuthi uhamba kanjani mina ngizoba ngilishelele ngilanda inhlalami sami khona into engifuna umcicisa mina angeke ngichaze lutho uzochazelwa yinanga umphathi wohlelo yena ofike naye yabona awuthi ukubiza wena uyavuma ukubiza ngomasaka ubuke okamasaka hayi ngomasaka manje nawe usuyayihlohla nangisho kanjalo kwenzakalani pho yabona manje ngizele kwenziwani la hayi le ukuthi manje sizolwa sizobiza noma vele ngeke sizwane kodwa manje egcineni fanele siye naye iforward eyaphambili ukuthi sizogcina senze njani ngoba umZulu sesutheni ulungisa umshado wakhe yimina ngala nami ngilungisa kwami nami la ngala kumama kodwa yonke lento nje yoniwe wangithi yonuba yoniwe umshiya pha yena usisi lo bengiyenza ngedwa lento wena ngithi ukusukela bantu besuke lo muntu bebe bangaka abantu kulompede bengingedwa ubani waqalile ubani waqalile impia into uba wayeqala ithina sinawo sobabili ithina nosinawo kanti ngoba wasave ivideo ngithi wena manje mesilala sobabili bengalali ngedwa kulowa mbhede manje ngani mase kuvela umehlo kayibona ngazi Senibingelela-ke babukeli bakwaJabulu Jule TV. Unibingelela ngompela-ke kusewuyena umuzwa womthabela khona le mtubatuba ngoba ngexosha ngomo zinyo phurishpishinyala zopho nuskoti ngaphansi kwentaba umaqhutshana. Bathi usuyito bhaliwe isamba semali singadalona nisezokuba ishiminje zamsole kushimini kwazo zithu nesandla ilanga liphuma ethweni maqeda. Lakhanyisela wonke umuntu omusha nawe umuntu omusha ubungayisiphethizo omuhla kaniphile. Sesiphinde sabuya ngapha-ke siyithimba la kwaJabulu Jule TV. Hayi bafowethu angifune ekhuluma kakhulu angande kakhulu ngomlomo okwakho wena ungalapha ngasekhaya.
cofa subscribe, cofa notification so that onke amavidiyo sikuthulelayo ngempela azokhona ukuthi aqale kuwena kuqala kuwo wonke ama-province even nangaphandle even naphesheya kwey'lwandle la kufinyelela khona umbukiso. Siyabonga ukubukela kwakho kusho olukhulu kuthina. Siyazi ukuthi maningi ama-channel akhona ubungawabukela kodwa uthi ukhetha ukuzobukela iJabulo Jele TV kusho olukhulu ngempela-ke kuthina lokho. Ngale kokuthandabuza nokukhuluma kakhulu nayo inkeshemba ngempela-ke insizwa isibizile namhlanje sizoza ukuthi kwenze njani sabizwa yiyona since bekuyinsizwa ebihlezi isichitha ikhuluma onke amagama lalo umelayo kodwa-ke angifuna ukukhuluma kakhulu ake sibingelele mfowethu ake sikubingelele kwiJabulo Jele TV. Ngiyanibingelela nami babukeli namphathi wohlelo. Cha njengoba wazi nje ngiyinsizwa vamise ukuthi hayi niphikisana nayo ngiyabingelela kakhulu. Cha kodwa-ke sifuna ukwazi siyazi ukuthi ubuhlezi uthi awafuna amakhamera nathi ubuthi awusifuni futhi mina-ke vele angazi ukuthi besibangani. So why namhlanje usibuzile? Ngizoqala nje ngize la uthi awazi ukuthi sibangani. Sibanga ukuthi wabuka umkami ngaleya ndlela. Uma wena nami lo mbuka ngaye eqala lapho-ke inkinga. Mfethu ngalena nje ukuthi ngishone ngapha nangapha inkinga yami isisele la. Vele ukuzwana asikakazwani kahle kahle. Kodwa manje ngake simangichaza lana ngomama ukuthi okay nami sengimtholile umama enginaye njengoba ngangixoxa uthi hamba nje naye loyayana. Inkinga manje lapha endlini engibhekana nayo lo mama ustraight ngalendlela. Sekukhona umuntu ohlala naye endlini? Noma ngingahlali naye full time. Leso sikhathi nje leso efikile kumina aphinde yabona hambe. Senginokubuye kube ngingajabulelani kahle kahle. Isizathu mangachaza nje namfethu wena wayiqala le ndaba. Moyiqala le ndaba ku-end up engazuza ukuthi manje kunengane engiyiphikayo mina yomuntu wami okusho ukuthi kwayena njengoba siqala nje i-relationship ngale ndlela esiqala ngayo okusho ukuthi ngumuntu ongathembekile manje ngakuyena. Mana vele ingane mina ngasho ngathi ingane eyakho. Manje nomuntu wakho naye lo usuthi usuhlala naye ushuthi naye ubona ngalendlela mina. Nanso-ke inkinga wena uthi ingane eyami nawe ufakazi ukuthi ingane eyami. Vele yakani wachaza nje ubaba uChivenga ukuthi akasayi nonkosikazi wakhe ekameleni. So ilapha ingane lokho kuyacacisa vele ukuthi ingane eyami. Mina ngichazanga ukuthi mina ngichazanga shuthi amadlozi akhe. Ngichazile nami phela shuthi amadlozi akhe amithise. Wena mina ngifuna ukudlala ngawe wena. Uthini? Wena uyedelela. Yabo okokuqala ushayiwe. Yabo. Ingakho-ke namhlanje ngiphethe yona le. Fanele ngabe ngiphethe isageli uqobo lwakhe. Kanti uyiphathele ufuna ukushaya mina noma uyiphathele ba? Uyayibona la hayi ngoba ngifuna ukushaya wena kodwa yabona induku yegalofu le. Ishaya igalofu. Lihambe libhekele kodwa wempethu asikho lapho ngoba mina ngifuna usizo ngempela mina. Mina nami usizo lani nkeshe? Lo muntu lo manje njengoba ngithi nje kubizile nje nami uthi ngisizeke. Lo muntu lo ngiyamthanda. Ngiyafisa futhi ukuhlale naye isikhathi. Umfazi womuntu noma usho lo wakho? Lo wami ke manje ngimthula ngithi lo mfazi womuntu ngiyeke nabantu umfazi womuntu usuzokhuluma indaba ukuthi wena uthanda umuntu wakho. Inkinga nanso ke. Uthini wena uqhamuka nenkinga la ngasho wathi uyinkinga kumina. Namanje uzongitshela ukuthi eyami leqiniso. Ngiyinkinga ngeqiniso. Usudokotela wena. Usudokotela angisho ingane ukuthi ngiyayiphika. Inkinga ngabe nabo ufakazi ukuthi kabani ingane ngoba usuku ungekho naye lo wamlisa mumbe loyaya wehlala msamo elala naye usuku ungekho nami futhi ngilala kodwa wena uyayithatha uyibeka kumina wena ubhuti wehlala msamo uChivenga ukuthi akasa ubuye emsebenzini ekhathela abuyalala phansi. Abuyalala phansi. Shuthi wena uyakholelwa lokuthi mina angithi ivideo yakho nje phela ivideo mina ngayibona ivideo leyo ayikhala ngayo isibhalelile wathi wena umbiza ngayo ivideo wena umthakatha ngevideo wena indoda ethakatha ngevideo abanye bethatha ngomuthi. Hayi mfethu ngizoyehlisa nje umoya ngoba phela vele kahle kahle umuntu onenkinga la kusayimina ngoba ukwenyusa kwami umoya kowami umuntu ngala ngoba uyafuna ukulazi iqiniso ukuthi iphelele iphi le nto yini isiphetho kwenzakaleni ngoba sagcina sithe sohamba kokwenza iDNA uzobazona nizohamba nokwenza iDNA ngoba ngangeke ngisuke mina ngihambe ngokwenza ama DNA
inini nanizohamba nagcinaphi nama-DNA ileyo into engifuna ukuyazi ukuthi nigcinephi nama-DNA usukhathazwa yini wena ngoba wena wathi awusamfuni Nangu wasixosha sifike lapha nangu nje umama yile angisakhululekile lesikhathazeka kangaka wena angisakhululekile phela mina manje kulo muntu engiyitsheni nami ngifuna ukukhululeka kuyena ngoba lo usesitike kakhulu ngalo manje ngalana ngisakhululekile manje mangivakashela lo sekungukuthi manje ngumuntu ongenalo iqiniso nansi inkinga yami no wena ushawa unembeza wena Wani unembeza? ushawa wena unembeza ukuthi uyazi ukuthi leya ngane ekhulelwe unkosikazi womuntu eyakho hayi ukuthi wena usakhululekile ayikho lo nto leyo yabona nje wena ufika athi umuntu uzofuna usizo kuwena kuba wena futhi omhlala la umgaqelise kakhulu uyabona manje mina ngizokhuluma iqiniso mina hayi ukuthi ngizwe ngikugaxelise mina kusukushushisa sofayo mina ngibathise uyabona mangithi yami leya ngane angazi lo mfazi lo ufuna ukuhlala naye kanjani sizoqhamuka kanjani isixazululo wena uma ungafuni ukuthi mina ngikhuluma iqiniso ngizokusiza kanjani kule nkinga lo ufuna ukusiza kuyo kwamanje uma ukuthi wena ufuna ukuthi ngikhulume iqiniso apha amaphepha akhombisayo indaba amaqiniso apha amaphepha lalela kwethu lalela ngikutshele mina wena asilikhulume nje iqiniso yeah sihambile i-DNA test ivela akuyona into engakwazi ukuthi ivele manje ngoba usakhulelwe yabo akuyona into engabalula ukuthi ivele manje kodwa sihambile nomndeni wakwaChivenga ne-ex yakho lokho ngifuna ukuzwa wavela ukuthi isenamaviki ambalwa ikhulelwe kodwa angifuni uqamba manga ukuthi angifuni ukungena ngikhuluma into eyikhulunywa lapha ngoba nami bengene ezumndeni walapha kodwa ingane kalowa nkosikazi kaChivenga eyakho hayi nanso inkinga le ikhona eyakho vele aseshila amaphepha cha wakasha amaphepha kodwa namhla kuzalwa ingane kuzovela lokuthi ingane manje mawuveza wena ukuthi eyami ingane kube ningamazi lo muntu engihlala naye ukuthi indaba afuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ke ngane noma ufuna ukungishiya noma ufuna ukuyithatha ingane ngithi mina nje yabo akukho ukuthi ngivume ingane ngithi yebo yami ngoba angimazi ukuthi ufuna ukwenza njani lo muntu lo mangivuma lengane ngithi eyami okay engishiya lo ngithini mina ingakho ngithi mina ngifuna ukuzwa thina sinawe uyabona nje manje angimphethe ngimshiyile ngoba ngisafuna ukuzozwa la ngakubiza mfowethu wozongisiza athini ngama results manje ukuze ngizwe ukuthi okay mekhomba mina yiphi indlela engifanele ngizama ukugqiba ngayo ngala noma ngizofika ngichaze ngayo ngala yabo nabo ngithi abekho sikhuluma nawe sobabili ukuthi nami mhlamba ngangikhomba mhlambe nomkhonyana loya angamkhomba asikakabi nalo ulwazi mina angingalahlekelwa ke ngento engakabi nayo isho singabe nayo isho mina noma nginalo ulwazi kodwa angicabanga ukuthi angivumelekile ukuthi ngikhuluma indaba zakomunye umuzi ngikhulume kuwena uyisangoma wena uyisangoma ngiyisangoma futhi manje mina futhi uthi uyazi nje unalo ulwazi ngiyisangoma mina bengikutshela iqiniso mina athi ngiyisangoma mina ngisisona isangoma yabo angisiso nje isangoma ukuthatha pho ukuthi ungicindeze wena uyangicindezela wena uqonda ukuthi wena ungafika ulale nonkosikazi womuntu kodwa at the same time mase ngithi ingane yakho umyeni wakhe bengalali naye mase kuvela ingane wena uthi wena ngiyakucindezela iqiniso lokho akukhona nje uneshoyo ngane lo muntu belala nami kuphela uthini manje khona omunye wesithathu oqashile ukuthi khona omunye wesithathu mawuthi khona omunye wesithathu uzothini owesithathu kushuthi phela lo unkosikazi umuntu awumenza unkosikazi ushuthi angazi hayi ngoba ngamenza unkosikazi abantu besimame lapha abantu besimame ngeke umgarantela ukuthi ngithi nangu naye bengakwazi ukumgarantela because bengisakwazi mina ukwenza something naye manje mina ngizomgarantela wena ukwenza ngevideo wena ungakwenza ngakho ubuso manje mina ngizomgarantela ukuthi kwakuyimina naloya mana wait ungafanisi into engafani bhuti ungafanisi into engafani wena wawukwenza ngoba nakho umtechnisha ngefoni ngevideo ewawunayo efonini engathi mangathi qhubeka uyenze lo nto namanje ngeke usakwazi ukuyenza ngoba ivideo isiyakhishwa efonini yakho hayi into le ngiyakutshela mina ukuthi lo nto uyenza njoba sakulanje sakukhiphela ivideo ngeke usakwazi ukwenza lokho manje engakusho
Hayi ngoba ngeke ngasakwazi ukwenza ngokusho kwakho. Ngoba phela wena uyahlala wena uyisangoma. Kodwa engingakusho ngokuthi mina senginaye lo muntu engiyimisele ngaye. Manje lo muntu lo uyena umuntu ongenza ukuthi manje ngiqhubeke ngile nginilandela. Ukuba kuyangami ngabe ngiyahlukana nawe mina. Ngoba ngagcina sixabane ngempela nawe futhi ngagcina siphihlezane kwangempela. Yabo manje nangu inkinga lo wesimama. Ongenza ukuthi ngile ngilandela manje ngengane le. Wena into engabe seyilungisa ukuthi uhambe uye kulapha ya lwamuzi uyoba undaba lapha ya. Ukuthi okay bathini uyoba undaba ukuthi bathini ubuye uzotshela mina ngala nami ukuze ukwazi wesimama wami. Uyangitayisa ke makunjalo. Shuthi phela mina sengiyisiyoyo noma okanye ngani noma ngizothi ngintandela. Uyangitayisa ke makunjalo. Angikwazi mina ukukhuluma indaba zakho omunye umuzi. Wena kufanele wena mawukuthi wena ukhathazekile why ungibize mina wena usihloyini ukuya kuwo lo wamuzi lo. Ngeke ngikwazi ukuya lapha, ngeke ngikwazi ukuya lapha ngoba labantu bafike nawe labantu wakhuluma nami nangishutha angashutha angifuni ukushutha nangishutha manje nami unkosikazi unefoni uyayibona yonke lento efonini. Uyayizwa lento bayikhuluma abantu uyayibona manje ufuna ukuthi yini ke isiphetho sayo ngoba uyabona nje manje angisazi ukuthi yini isiphetho methini azi nami noma mhlambe yami ngoba uyangibuza okay wena ubusalala nalo muntu wena uphendula uthini ngiyakhuluma phela iqiniso ngiyamthanda lo muntu yebo mama bengisalala naye uyabo bengakabibikho phela yena uyamtshelani ukuthi wabona wena ubumlala ne-ex yakho ngenxa yokuthi wayevidorize osingazi noma nalo ohlala naye usumvidorizile ngoba phela wena umshuthu ngeke ngitshele phela khona ngisho wena athi obasuke sishutha into epublic into ozokushutha wena ukwazi ukushutha into eyenziwe ekamereni ngeke ngitshele right kodwa kahle la ekhaya amaqhinga ami engenzayo ngoba manje mawukuthi mhlambe nakuyena ngiyakwenza iyona into mhlambe ngombamba ngayo ngelinye ilanga manje mase ngimtshela futhi ukuthi lo bengimudla kanjena kube yini le wena shuthi uqonda ukuthi nalo naye manje uyamdividiya naye mfethu mani nisothandweni mani sokamereni even umfundisi uphenduka noma cishe ngamemezela elinye igama kanti manje ngikila elokheni ku-TV uphenduka noma yini lapha ekamereni akunama rules lapha ekamereni ngoba kusuke khona into enisuke nizenza nijabulisa ifoni necamera kusuke kuyapi kuyo lento esuke yenziwa ke wemfethu wena uzobolela ejele wena imaka uthi ngikubuza umbuzo ukumbona umuntu emuka leyo lwandle ecwile abantu bebekhipha amafoni asuke yapha amafoni olwandle asuke yophukuda asuke yapha abeqhubeka bemshutha manje kunalana ke isuke ikhona ifoni useko right phela lokho bokusongena umuntu wakubona ushuthu umuntu oyimbandakanya naye impete nodwa sokusikuphi isidingo salokho mfethu masungicindezela uthi nje uhlanganisa into engahlangana lento ishoyo ayihlangana lento yenza wena usupport udoti ngenxa yokuthi nje ufuna ngithi right mfethu nginkeshemba mina ngithi uyazi wena lalela mangithuma lapha ya uyozwa lapho ukuthi athina ama results ngoba kahle njengoba ngikubizile namhlanje ukukuthuma lapha ya ngibuye ungitshele ngidlulise ngala nami kunkosikazi ngendlela ngesoka ngizomluza nami lo muntu and nalo ngimluzile nalo yabo mina nginandaba nganosho ukuthi uyamluza oba wena angazi ngizothi indoda enjani ehlezi dividiyana nabantu besimame ekamereni yazi ikhona inkinga wena umuntu angakubuka kwethembe ayikho lento yakho ikhona inkinga la ngikutshele wemfowethu wena mfethu okushothi unama rules mawungena ekamereni nomuntu wakho ngakubuza ukuthi unaye nomuntu akubalekile ukuthi nginaye noma nginaye but musu kuvidorize abantu besimame manise ekamereni ngoba uzoboshwa naqala wasizwa yimina wazwa delete ivideo uzothini mawukuthi usuke sivumelene ngokuthi asisiyenze ivideo bakhona abantu besimama abanjalo hayi athi umuntu asiyenze ivideo kulungileke into engizoyenza njengamanje labantu othi ngihambe ngiyokhuluma nabo ngezuku ukukhuluma nabo ngizobabiza njengamanje ngizothumela ithimba liyobabiza kube yibona abayikhulumelayo ukuze kuzwakala ukuthi bathini lalela angisho ukuthi ngiyakutshela ukuthi sizokhuluma nalabantu uma befika yebo njengoba ngikubizile engikubizele ukuthi ngizwe zama ukuye ukucindezela mina yeke ukucindezela ngasoxabana ngempela namhlanje ngifuna ukuthi ngibeze ukuthi bagcinaphi ne DNA le yabo itheni ngoba
kahle kahle mfethu nawe indoda nami ngindoda. i-DNA ezoba khona umuntu esakhulelwe enkeshembandini kodwa nkosi yami Manje ngithini-ke kulomfazi-ke kushuthi-ke uzovela ukuthi wena nilalile noma yena ekhulelwe kusenesikhathi esingakanani. Kodwa nawe awubuze yena uzobuza yena. Hayi kulungile ngiyakuzwa awubabizi. Kulungile babukeli bakwaJabula uJule ngizolokhu ngihleli nayo inkeshemba ngithisha lapha nalapha ngoba ngiyabona ukuthi ey'ntweni ey'ningi ulwazi libuye lishoda kodwa ngiya-understand-a-ke vele inkeshemba. So ngiyacela ukuthi sithi ukuhlala silinde ithimba lakwaJabula uJule lisaphuma njengamanje lisayolanda ubaba uChivenga kanye nomama wakwakhe sebashada. Ngale kokuthetha kakhulu kokukhuluma kakhulu wena ungalapha ngasekhaya siyacela ukuthi uhlale ubukele. Yebo sayo ukwenza uko-check ukuthi amasebenza isikhathi esinganani ekhulelwe umama wakwakhe kodwa ngicabanga ukuthi ngiyathanda ukuthi kube yibona abakhiphayo bekhiphele nangu unkeshemba kube yibona abazochaza yonke into. Yes nami ngangikhona but angifuna ukukhuluma kakhulu indaba zakomunye umuzi. Awuhlale ulindele sibone ukwenzakalani. Abukeli bakwaJabula uJule TV sesikwazile ngempela ukuthi ithimba lakwaJabula uJule lisilandele umndeni wenhlalamsamo okubaba uChivenga uPeter kanye nonkosikazi wakhe sebekhona ngempela ke njengamanje la. Cha siyanibingelela kuJabula uJule TV umndeni wakwaChivenga. Ngaleke ukukhuluma kakhulu ngiyazi ukuthi ngiyadideka ukuthi ngoba kade nginane izinsuku senginibizeleni. Cha anibizwanga yimina but nibizwe inayo insizwa kodwa ngifuna ukukhuluma kakhulu efisa ebikubuza kimi ngithe angibize nina ukuze akubuze kimi kodwa ngale kokukhuluma kakhulu akayichazele wena naba sebekhona ngiyakubuza. Hayi ngiyabingelela nami phathi wohlelo. Engingakubuza nje kumndeni lo ila sasigcine khona ukuthi sasigcine ngendaba ye-DNA. Yes mhlambe bazoyibuza abanye ukuthi ngihlanganaphi nokuthi ngililandele manje ngize ngicele wena ukuthi ozongisiza nge-DNA. Hayi bengifuna ukwazi ukuthi labagcina benze njani nge-DNA. Yagcina ithini i-DNA noma i-DNA yagcina ingababanga bekho indoda yayamukela nje ingane kalula kanjalo ngoba phela vele fanele yayamukele egcineni ngoba yakhe. Hayi singacha mfowethu khona engikhohliwe ithemba lami ngikhohlwe inhlalamsamo. Ngiyacela uhlale phansi. Ngiyacela nje uhlale phansi la sizoxoxa kahle. Ngiyawubona umsebenzi wayo. Mphathi wohlelo ungibizile impela ngenhlonipho. Ngiyaxolisa kodwa ngilibalile nami ukuthi hayi beyithemba lami fanele ngiyacela akusile ukuzolo. Yabona njengoba ngangishilo nasekuqaleni aseke ke manje ukuvikisana siye kulesithi ungadida ukuthi ngiphethe besizocichisana ngoba hayi ungadida ukuthi ngiphethe ubhoko lolo ngiyatondolozela nje ngithe ngiyisebenzele egcekeni ngane inkingo onyaweni nami ithemba lami. Wena ke buzothi inhlalamsamo lo buzothi ube nani ngoba phela mina ngishiblikile ngane inkinga ngiyatondolozela ngayo. Ngizocicisa nje lapho engibona ukuthi awucishile. Hayi ayichaze lensizwa ke ukuthi banihambe kanjani ibalekile le ndaba ngoba ngiyafuna ukwazi ukuthi kuhamba kanjani le ndaba ye-DNA. Kahle mangachaza nje wena nsizweni ukuze wazi ukuthi hayi ngoba ngisuke manje. Njengoba ngangishilo ukuthi nami khona phela engihlekisana naye omunye eceleni manje izinto zami nama zisahambi kahle lapha ya ngoba manje sengumuntu ongenalo iqiniso manje mayibuka lo muntu la emafonini lento ibuka ingqoqo iqhubeka ube nalo iqiniso hayi ukuthi usumuntu vele akazi ube nalo iqiniso. Keshemba engakho ngithi mina ngikhohlwe isikhali sami ngiyacela baba hlala nje phansi sixoxe kahle lento lena asukume ekhanjwe ungaze kuxashana. Ngifuna ukuphuma kuwena kahle nemuntu wakho namaqhezi wakhe usale nawo ngiphume kuwena ingakho ngikutshela yena ke uhlangana phike nale ndaba
wayesuke kuphi yena ngalesikhathi kuze kuvele wonke lamavidiyo ayisuke kuphi. Abantu besimame abafana abantu besimame. Vele kodwa uhlanganaphi ke nengane? Ukuthi mina anginalo manje akangithembi kahle kahle. Mengibuka manje umuntu ngoba phela ingane yami. Yebo akahlangani yena uhlangane ekutheni mangase kuthiwa kuyenzeka eyami. Uyathinteka ke lapho ngoba uyena ozomela ikhulise because uyena umuntu engithandana naye manje. Kanjani ungenaphi enganeni yami? Uzobe kuphi ezeyikhulisa? Ufuna ukuyazi ukuthi ingane eyami noma ekabani uzothatha muphi action. Kodwa nawe ngathi usukhuluma kakhulu nawe. Usukhulumela ukuthi ufuna ukuyikhulisa ingane. Wena ufuna ukuyikhulisa kanjani ingane? Uzokhulisa ingane ngale komzini konke shema. Ukhulisa emzini wami la. Kodwa baba kanjani? Yini manje busuba namakhweshini amangaka? Lo muntu ngoba ngikhonto ngimfihlele yona bengisacela kumphathi wohlelo. Kodwa usangikhuzile bengimlandela yona emnandi bengizomthinta ngayo. Ukuze lo muntu lona athi uphaphapha. Awuyizwe lento. Umuntu wakhe ufuna ingane yami ayoyikhulisa. Kanti mina ngiphilo ngapi kahle kahle. Angisho ukuthi ufuna ukuthi ayoyikhulisa. Kufanele kuvele mina ukuthi ngumuntu onjani kubantu besimama. Ngoba naye mhlambe ngizokwenza same thing emavidweni ukuthi umuntu onjani noma la kufanele ngilunge emavidweni baba hayi wena cha awungaxabani naye. Khuluma naye nje kahle. Khayima wenkosikazi usho ukuthi ngoba mina nje nginenkinga manje emsebenzini manje nginenkinga angisahle enkantini mina sengidla emva kwezindlu lapha sengidla ko receiving ngale phansi kwamaphaleti bese ngidla khona la kwamakhelwane angisakwazi ukubingelela umakhelwane ngisho umakhelwane ngimbona ukhona kuyisunday ukhona umakhelwane angisakwazi ukumbikela ukuthi awu makhelwane niyaphila mfowethu uNkulunkulu emohle esikhumbulile sisaphila siya babingelele baba nangu wenkinga ngizoya kanjani manje usakhuluma nale lalelani la yekani ukubingelela umakhelwane nibingelela umakhelwane bahlangana la ngamina la athi le video le engingcolisayo enokungcola enziwa wuwe le ukhuluma ngayo okhumbuza le ndoda le ikhunjuzwa wena hawu kodwa baba angeke khunjuzwa wena lento wena iyonto eningibizele yona le nizongishisisa ngela ngikhathele kanje mphathi ake ngilande inhlala ya ngiyacela phela msamo ngoba phela inomsebenzi wayo itheni iDNA nihambe kanjani okay bathini ngiyangena la ngangena pha ekuqaleni ukhuluma wena nkosikazi ngangena pha ekuqaleni phela manje ngifuna ukuthi mina ngibe umuntu kumama ningamfuna manje nodwa manje nginganisi ukuthi ngithi sonke la mina ngingenaphi mina nkosami ngingenaphi man awukwazi ukungitshetsha sisi wena awungeni ukukhumbula ukuthi wena ushadile kodwa ulala neex yakho kodwa ngangi wawuyini bidala ukuthi uzulale neex yakho mangakubuza sesibuyele emuva manje wena ukuthi ungafuna ukwazi indaba zethu uyeza nawe ukhuluma kakhulu mana manini cha angifuni ukuthi sixabane la manje ngiyaqabana uvela ubuza umbuzo ubona sabona umbuzo uyahlaba uyabo asixabani la asixabani lokho angikuveze caca mina usisa akakwazi ukubuza ukuthi ungenaphi noma kuhlanganaphi ekubeni kunje ngenxa yakhe uyazi lokhu nahamba la uyazi ngiyazama ukulungisa umshado wami ngendlela manje la isekuyela khona empeneni ekubeni ukulungisa okwami la isekuyela khona impela ebuhephini ke manje umphathi ngizoqala lento yemi sekufanele kuphinde kuqale phansi ke manje mina ngala ngifuna ukulungisa okwami nami ngala iceleni kusho ukuthi ngilibele ngiphathwe istrike ke mina ngiphathwe istrike ke mina kuwena nkosikazi manini anithathe nangu ex yakho sisi ex yakho sabhizi naye nisabonana naye ngiyenze njani ngimgcina nini ukumbona phela sazi kodwa khona masaka ngale dini ekhuluma ngagcina nini ukushwing landa ihlala msana bese ngiyamkhombisa ukuthi ithini DNA landa lo masaka ikhaziyona ke leyo kubizwa ngomasaka mina ngikeshemba uyibizi ikeshemba komasaka
Mkhuze mfowethu. Mana uthi akasiyo uMasango. Mkhuze ngizomshayisa kwegalo. Hayi, ngizomshayisa kwegalo. Mina ngizomqokoza. Ngizomshayisa kwegalo lo muntu. Hey madoda. Awukhusi kanjani? Awukhusi kanjani? Ngoze ngilimale esiswini sami. Ngabantu mina nje ngizokwenza ngizothi ilwane. Uhlale phansi. Inkinga uMasango. Mina ilwane Hayi ukuthi uMasango awusiyo uMasango. Yabo. Chazela uMasaka ukuthi uhamba kanjani. Mina ngizoba ngilishelele ngilanda inhlalami sami. Khona into engifuna ukuthi mina angeke ngichaze lutho. Uzochazelwa inamba umphathi wohlelo yena ofike naye. Yabona awuthi ukubiza wena uyavuma ukubiza ngoMasango. Ubuke uMasango hayi ngoMasango. Oh manje nawe usuyayihlohla. Nangisho kanjalo. Kwenzakalani nto? Yabona manje. Ngizele Kwenziwani la? Hayi le ukuthi manje sizolwa sizobiza noma vele ngeke sizwane. Kodwa manje egcineni kufanele siye naye iforward eyaphambili ukuthi sizogcina senze njani ngoba umZulu sesitheni ulungisa umshado wakhe. Yimina ngala nami ngilungisa kwami nami la ngala kumama. Kodwa yonke lento nje yoniwe wangithi. Yonuba. Yoniwe Umshiya phe usisi lo bengiyenza ngedwa lento. Wena ngithi ukusukela ubani besuke lo muntu. Bebangaka abantu kulompede bengingedwa. Ubani waqala into kuqala? Ubani waqalile? Impia. Into uba wayeqala. Ithina sinawo sobabili. Ithina nosinawo kanti ngoba waseva ivideo ngithi wena. Manje besilala sobabili bengalali ngedwa kulowa mbhede. Manje ngani mase kuvela umehlo kayibona ngazi noma ngizothi umehlo wabona noma yini mase kukhonjwa mina kuphela yena nikhiphe ubani andiqala ubani qala ubani iqalo yithina sobabili ubani phathi kwenu nobabili oyiqalile wena wena lokhu ucabanga nanso ke namanje nawe uyasho ukuthi wena vele kanti bangithi ubani hayi kulungile ngiyanizwa mana ngeke ngikubuze wena njengoba ulala nonkosikazi womuntu uma kuthiwa wena usushadile nalo ntombi yakho bekusowa wakho kanjani eshadeni nomuntu asikaze sahlukana nalo muntu bashada nje asikaze sahlukana uzangathi njani emhlanje kuthiwa hazi uyamuzwa uthini uthi awukaze nihlukane kanjani wena ufana ngokutshela mina kanjani nami ngiyambuza baba ukuthi kanjani ngoba phela sahlukana ngikhaze mase kanjani kukhona ukuthi nizibane nomuntu wakho besingazibananga thina besihlukene hawu ubani watshela umuntu cha ngisakuthandi ujabula ujule akangivumele ngilishelele ngilande lento yami inhlanganisela manje silungisa kahle ngoba khona iqiniso efonela lonke silungisa into yonukuwe ngamabomu ngizoyibeletha la mina ngizosonga ngithi ngimiyeke lo ngithi akayilande inhlala msamo ngoba vele lento yonukuwe umshayisa kwegalo angumshandise umlethe yabona ke mase senishayana senidizisana hayi eshemba hlala phansi hlala phansi wena ukwazi unje indaba zokukhathela ngikhathele kabi ilanga liyashisa uzojabula masebe emshaya ngeke bamshaye uba ngeke bamshaye wayodlala igalofu le ngiyamnona igalofu mina ngilona igalofu uzecutsha isinga webaba wababa uzecutsha isinga shayikaka ngizokukhahlela mina iyodwa kufana ngoba ngayenza fana ngoba ulanda inhlala msana angikikizi lutho mina ayikho ingane khuluma hambe kanjani le kwa DNA nibuye ngitheni DNA ebiyowenziwa kanti benzani la belungu kwenzakalani kanti lesilungwini awuchazele ujabule mama ngohambo lwethu ukuthi udokotela uchazelayo achazele isimo ngoba vele ingane kakazalwa umchazele sonke isimo umchazele lo muntu ngoba manje bayangivimbela laba wajabula ukuthi ngishelele ngilande lento yami inhlala msana bengicela nje ukuthi ukwenze njalo hambe kanjani ke kudokotela mhlambe azozwa naye ubhuti unkashemba hayi sambile kudokosile kahle kudokotela besiyochecka ukuthi nginezinyanga ezingaki hayi ngoba ade siyokwenza iDNA iDNA into esiyoziyenziwa ingane mhla isizele futhi nakhona ngazi iDNA yani ngoba ingane ekababa
Owakusiyeka bhuti. Cha. Awu. Manje wena sisi ulala nalo kodwa uma uzokhulela ingane kalo. Angilali nalona Nkosi yami ngangi. Sayikhuluma leyo nto ngithi Kodwa nje wakuveza nje umkhonyana wakwakho ukuthi ubuye emsebenzini ekhathele. Kwase manje asilali thina naye ngoba ukhathele. Shuthi lokusashada nje asazi. Cha phela Jabulu Jule unkosikazi uyachaza. Mlalele. Uma ngikhathele mina ngisuke ngisebenze kanzima emsebenzini. Hayi ukuthi lokho kwathi inhloso ezekhathele. Noma ungathula ngoba wena kwathi uchekhelwa over amadlozi. Nawe wayivuma leyo nto leyo. Angivumanga ukuthi lo mfana namthathaphi lo bhuti undaba kanje. Ngoba manje ufika athi uzokusiza ajika futhi azoyiyona. Mina ngisho into eyashiwo wena. Awume ngithi ex yakho. Ake ngithi cha hlala phansi. Inhlamsami. No, hlala phansi. Lento yakhulunywa wena nanangwe ex yakho. Wavuma futhi nangu umsebenzi wenhlamsami. Nakho ke ngikushoyo ingane kababa. Eyakhe kodwa engazi azakwenzela lutho. Angeke angangenzi. Mangathiwa ke Sahlaleleni kulomshado engangenzi. Yebo eyakhe. Kodwa mangase njobe senitheni ama results DNA noyenza bese ingane sikhona. Mangafika futhi ingane ikhombe mina lapha ithi hayi mina nginkeshemba mina. Kwathiwani? Ngoba ikashemba ayibona iyephuma ihlala embala kucala ukuthi yakhe ingane ekababa ingane. Oh ekababa. Cha uthi uma uthi kuyenzeka ke iphuma ifana naye kuzokwenziwa nje. Izobe ifana naye ngobani? Ngoba ngimthandiswa nanokumthandiswa. Manje izobe ifana naye kanjani? Phela ngenxa yokuthi ingane yakhe awumthandiswa ngenxa yalokho. Mana ke ngibuze wena ke babchifa. Yebo. Angisho ukuthi akuyona yakhe ingane. Eyakhe. Hewe angisho eyakhe vele. Oh eyakhe. Eyakhe ngoba ushadile noma eyakhe ngoba ngiyakhe. Amadlozi akhe amithiselile uyazi naye. Ngithi waphika yena uthi yena umithisile amadlozi amithiselile. Kodwa ngisengibuza mina ke ukuthi mangenzeka isiphuma ingane leya iphuma ibe inkeshemba. Kuthiwani? Uzothini baba? Sibuza wena ke manje. Uzothini ingane iphuma ifana na uzothini? Lo mfana uthi akangihloniphi lo mfana ngangiboni yabona unkeshemba khona into bengithi ngifuna ukuyilanda lapha ya kodwa ke into engahlukani nayo ayikho epinoni manje hayi kodwa ke miyeke vele sothi sihamba zozihlukana la ngizogijima qala bese ngilanda lento yami kodwa asikho ke lapha ngeke ngikuphenduleke. Okay ake ngibuzeke ukubizile unkeshemba ekubizela indaba yokufuna ukwazi ngengane ukutshelile ukuthi usephindwa ngisendela leya video futhi ngingazi ukuyithathephi ivideo iphike futhi manje yona lesa esasidelethile uyisende ekuthangi baba angcono nawe uyayizwela ivideo lesayidelete uyisende nje ekuthangi hayi musu ukuhlekisa ngami nkosikazi angihlekisi baba awuhlekisa ngami uthini manje yadelethwa nje le video yadelethwa baba manje uyisende uyithatha unenye ifoni uma enenye ifoni uyithathile shuthi phela ngithi uyazi ukuthi ilo i-memory card mawuyikhipha ngala inezinto uyifaka ngala ihamba nayo yonke usondeze eduze kanje uyibuka. Okay ake ngenze nje mina ngoba udaba lwenu luchungechunge hayi cha sengiyakufaka la awungiyaphi olweni mina ngiyaphi mina lalelani lapha ngizonitshela iqiniso manje mina ngingena baba ngoba hambane nina niyowenza amavideo niwasende bewathenga abantu abathanda amavideo ocansi nani uphuma uphele empilweni yami baba ayintsha le video indala ngithi manje sengizophuma kanjani mina angithi ushilo wathi selokho uqaleni ngaze ngihlukane manje ingane le mina awuyicingwane le video mina ukhoza ngiyibona cha nginika wena phela ngithi video ngoba kuyingane zakho lo akuyona le phone akuyona le phone amafoni amangaki angifoni mina into engi-understand le enye hayi phone mina unkashemba bese ngimcijele kahle inungu yabo inungu ngimcijele inungu inhlalamsami
unkashembe khona emlindile lapha yini ngasiyo bengizophuma ngithi khuluku bese ngiwela umhosha ngiwela phesheya bese ngumukhala bese ngiyidonsa bese ngiyibelethela emhlanje ngoba ekananga unkashemba leya nhlanamsana bezofika ithole bezohamba esesithekile ufuna ukuthatha unkosikazi wakho ukhuluma naye le endlini la nobabili manje uma ukhuluma naye umenza izinto phambi kwami ngakhuza nasekuqaleni ngoba imbona ngiyiphethe ngabe ngiyakukhombisa le manini lo ngisendele yona manini mina sengiyadideka bhuti ngiqale ngibuye ngize kuwe manje ngoba wena uzekithi iphi video nakho kuthiwa ivideo ayidelete bayidelete angimazi ukuthi ukhuluma ngayiphi-ke enye futhi yaye u2 amafoni ngikahle unamafoni umuntu wami ngempela lo muntu ukwazi ukuthi ngamafoni amabili lobo bulimo benza ubenziswa yini mfethu nayi ifoni mina nganinika yona ngathi ayidelete layidelete yaqala kuwena yaya kuyena manje bupho obunye ubulimi mana mangakubuza kusendele le video ngenhloso ukuthi ubekubiza ethi phinduze futhi angimazi uvesane wathi uyabo ukusa kwakho itshe ukuthi usilibele ungilethela amakhamera nayidelete yinde wena wenze njani ngoba phela ayikho phela mana yazi ukuthi wena uzophinda uboshwe mhlawumbe ngenze ukuthi sekhona efonini yakhe yenza ukuthi ungayidelete ngala sangayidelete ngale kuyena ngoba phela bakithi bangimsendela isayiveke yenzani efonini yakho mayikumina isayiveke awumbuze kahle futhi wayibuka kahle na awumbuze kahle hayi no akushoni fanele ngiphathe nalenye ifoni uyavela lakini akushoni fanele ngiphathe nalenye ifoni cha nkeshemba bafo kuzofanele ukuthi ngimazi umama wakwakho wasekhaya ezinye izinto ezenzakalayo ngoba ufuna lolwazi ukuthi uhamba kanjani nge-DNA hayi uzongiphatha imini efanele ngiyele kumama wakho ngeke ngikhathe angithi nayo kuzofanele ukuthi mina ngikwazi ukuxhumana naye khani engeze ukunikeza ipheja ngale wezwa lo imake mina ngithume ujabula Jule kunini ngathi awuze kunina sithola isolution ubuye uze kumina mase ngiyadlula mina ngiyakumama imini efanele ngiyakumama no izoba izilento le yabo because wena ubaba uChiveng uthembekile kuwena wena uthembekile kuyena kunganjani ukuthi unkosikazi wakho axhumane naye ubaba uChiveng mina ngidayisa ngoba wena uxhumana nonkosikazi wakho angithi wena uyaxhumana nonkosikazi wakhe ngoba silungisa manje umonakalo zama ukulungisa umama wakho umvumele eze kuChiveng siyasukela futhi manje ngiyangisukela owami lo muntu bese siyalungisa lezi zinto lezi ngoba phela fanele silungise lezi zinto ngisazi cha mina ngizoyilungisa phela into engizoyenza cause uthi kune video kwenye ifoni lenye ifoni ngizoyiphatha leya phone ngelinye ilanga uyibone nawe ngelinye ilanga ukuthi isakhona le video mina into engiyifunayo la ukulungisa ezami izinto manje ngala naye akalungisa manje uyilungisa ngaye uyilungisa ngomfazi womuntu ikhona phela uyilungisa ngomfazi womuntu wena uyeyisa wena uyeyisa ilula lento vumela unkosikazi eze sihlale njengemndeni ngoba fanele silungise umonakalo asondele kuChiveng uzogcina webaba silungise ngakho vele uzoze ekugcineni la sibe sonke kanje kodwa manje bengifuna ukuqale ngibone mina njengenkeshembe ukuthi lo mfulu ushona kangakanani uyabona awunelanga bengifuna ukuqale ngibone ushona kangakanani ukuze mangiza naye suhamba indawo engakanani yabona awulungele ukuthi ngingaqhubeka ngiwele ngeke awukho umonakalo ozokwenza mina ukuthi thasi nje kuphela ngibone ukuthi cha lo mfula ungilungele ngoba manje senza umonakalo silungisa umonakalo ngeke senze umonakalo man ngeke senze umonakalo man ngiqale ngibuze wena ngokubona kwakho baba Chiveng ucabanga ukuthi wena mawuthola unkosikazi wakhe uzokwenza lento ayenze kowakho noma uzomfuna ukushaya unkosikazi uyena umuntu engimbonayo ukuthi engaba nomqondo ongasiyo lo mqondo kaNkeshemba sikwazi ulungisa wonke lo monakalo asewenzile uNkeshemba ngoba mina ngiqondile uba isitha uNkeshemba kodwa uNkeshemba uyagadla wena manje uNkeshemba kadede lo nkosikazi wakhe ezikimi eze kumina Shiva eze kumina Peter uze mina ngilungisa isimo esesonakele senziwe naye uNkeshemba
mina ngizothi nje thasi kancane nje ngokulungisa isimo esonakele esenziwe unkeshemba ngizothi nje thasi kancane bese ngilungisa isimo kahle ukuthi uzothi thasi hayi kakhulu uzothi thasini ngisho ukuthi angizoxabana phela uhlala naye ngizolungisa angizokuthetha mina ngitheni thatha unkosikazi wakho uyokhuluma naye nami ngale mina efanele ngizokhuluma nowami uyahluleka ustrong kablo umuntu osimama ngiyamazi wena uyangisa usuka la kumina phela ngiyamazi ustrong wena mvalele endlini ukhulume naye ngimshayisa kwegalofu hayi mangimshayisa kwegalofu angiboni uqokena nophaqo uyambona nje ngizovele ngimpress ubhozi wena dedeni mama wasekhaya alungise umonakalo wenzile ngoba wena uyisehluleka akwazi okushola ukuthi ke mina ngisazokuloko ngiqhamuka kulezi izinkundla okushola ukuthi hayi nami ngisafuni kodwa manje inkinga fanele umpokwami uphathele bani nduwe hayi hayi ngiyaxhuka usukuma kanje uyaxhuka ngiyabhalansa yabona ngiyabhalansa ngayo uzophaniswa isibhakela ngelinye la ho uyamuzwa nayo inkinga dedela umama wona lungisele sini mina engihamba nalo namhlanje ngicela ukulazi liphi ngicela ethimbeni lakwajabula ujule lingilalele nami olwamuvo mina mlinyalela ukuthi leli thimba ke lihambe liye kuNkeshemba likhulume noNkeshemba ngoba uNkeshemba ungifikela mina hloma ekhaya bukuphethe izagile uphathele mina uone mina ngoba ayikho nizoyikhuluma naye ngoba yena usho ukuthi uhlomele mina kodwa mina ngiphethe lutho anjambo hayi la inkinga ke manje ikusekutheni uNkeshemba ngeke kwazi ukukhuluma naye uhlomela mina ngamhlomeli mina mlinyalelo mina umlinyalelwa kodwa ngimhlomele kodwa yena mlimazi uhlomini asenze njena ke asifuna umama wakwakhe lo asekhona lo oyikhathalele ukuthi athole ukuthi ilikhuzana iDNA ihambe kanjani ngoba ulitholile lo hlelo lolu ngoba ufuna ukukhululeka asithole yena mina ngizoxhumana naye ngoba mina sengimkantshubomvu angiyona ingane ayikho inkinga ngicabanga ukuthi eze kumina bese mina ngizokwazi ukuthi kancane bese ngiyalungisa isimo sonke ofanele kancane lento wena uhlulwa yini ukuthi kancane wena muthi kancane unkosikazi wakhe wena unankinga sedlulile lapho phela yabo ngiyavuma ngikwenzile lokho esikwenzile ngamtshela athi thatha umkakho phinisele emuva baba wena ufuni mase kuza kuwe kodwa uyakwenza kwabanye hayi kanjani uvuma into evume into ithizele kubuyele kuwena Jabula Ujule ngisacela namanje ngisacela ethimini lakwajabula ujule ukuthi owami umbono kwisaloshini ngimzwile owakho umbono ukuthi uNkeshemba uthi akasahleli kahle emameni lakhe aselitholile kuthi ngoba manje lifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngoba khona ivideo layitholayo alize la lathola unkosikazi awuthule kusakhuluma indoda xolo baba ulungi lifuna ukwazi umama ukuthi kwenzakalani lifuna iDNA elamike lithi ngoba mayifika ethi uzofuna iDNA ufika ngihlomele ngezakile ayikho into ezoyithola ngefike ehlome ngezakile mina ngaphethe lutho ngoba bengizolishelele nawe uyangivimba ukuthi ngilandele cha phela ngithi sizoxoxa okay asithuleke sengithi mina uNkeshemba ngoba yena luyamhlula lolu daba akefike nomama wakwakhe ngoba umama wakhe mina ngizokhuluma naye lolu daba lolu ngimchazele ukuthi luhamba ligcinephi ngithi hloko kancane ngithi co kancane ukuze lolu daba silenze kamnandi naye ngenjabulo yayizwa lonto siyazama ukulungisa ngiyamuzwa impela kodwa manje uhloko wena ukwenza kwabanye wena ubuwenza njani wena asivumelani hayi asivumelani ngibuyisele emuva ukhuluma kahle uyangizwa nkosikazi ngibuyisele emuva uzokhuluma kahle uhloko angizukulwa ngizothi xopho ngenza ukuthi nje uhloko asazi mina ngikuphi mina
Awungizwa nkosikazi. Esihlokweni asizukulwa njengoba phela mengilwa ngoba ngiyambona lo phethe isagila. Unkosikazi oyengaphethe isagila. Ngizonje isihloko. Isihloko bengakhona ukuthi ngizolwa ngale. Mina ngishange esagila ngwasemakhaya. Angithi phela ngizokhuluma nomama uKeshemba. Hayi ngenzeni ngichazile ngifika ukuthi ngizosebenza lapha egcekeni nganenkinga la. Manje ngiyabhala kanjani ke ngoba uzola nawe ngoba wena umuntu uhlangabezana nenkinga angifike phela nami ngeke ngishawe kukhona engikuphethe uzobe ungekho hayi ngoba ngihlomile soba sibabili Fanga ngilalele kuphi ngeke kuphi. Ngingahlala ngala kuyakhulunywa. Bize ugogo. Umndeni uzala mina. Uzofika umndeni lapha ya. Wena umndeni lapha abantu uma wami uzala mina. Siyophela nami nawe nje. Kodwa ngikutshela isihloko ngizisubisa umndeni la kumina uhambe uyocela ulwazi lapha ya ubuye. Yebo. Hayi bo. Mase bengishaya. Hayi. Imjabulile. Kahle nginamanje ngizama ukuthi batshele ukuthi bengazili ukuzola. Hayi wena uzochaza wena. Ngize ngani? Alokhu ukuthi ngifuna i-answer mase ngibuyela kumfazi lapha nami leyo ndlini lese nginayo. Hayi yazini sizoyiletha iHanshemba ngoba yena sizoyiletha ngamanani. Niphinde nifike ngamakhamera lapha ngiqashile kulowami uzinganitshele. Phinde nizofika namakhamera khona. Sizobe silethe i-answer nje. Ingakho ke manje sengikhetha ukuthi kube yimina engizayo ngibhalele ukuze size la nisuke nisebenzela khona. Hayi ukuthi nina nifika lapha kumina ngamakhamera. Nofika la ngeke phela ukuthi ngiphinde ngilandela angifune ukukhuza noma stand uzoza mina ngijabona ngibuzanga uKeshemba manini ngibiza umama manini Imini zochaza. Hawu uzoyikhuluma endlini. Yehlisa umoya. Sengikhulumile indoda ekhulumayo. Sengikhulumile ngiqedile. Asengiqedile sengikhulumile. Ngeke uzuzwe ngoba uhlangene. Wait, bakwethu mina ngicabanga ukuthi ilula lento. Asizama ukuthi siqoke usuku sihambe siyobonana umama kaNkeshemba. Hayi umzala umama wakwakhe engabe intombi engabe yini ngoba phela kaloboli nje ukwazi ukulokhu izingane zabantu for mahala uzomlobola yena lo othandana naye manje ayisandwa sami lesana ngiyasibona futhi ukuthi mina ungilobola kathi usafuna ukulatshelwa uye futhi cha ngibuza ukuthi kanti mina wayekeleni inkinga kodwa ke kathi usabuthandana cha kahle wena ukhulumani manje yini ukhuluma yabona inenkinga bengisachaza nami lapha ngesithandwa sami madoda ukuthi nami ngizama ukuqoqa impilo angingaba mase ngihambe emhlabeni ngifaka uyihlezela eyinqeni vele lizongena ihleza ngibalekela lokho ukuthi ngingangeni ihleza la eyinqeni ingakho ngithi manje angiyincengele nami lapha ya naye ubafo ngamtshela ngathatha nawe ngoba manje sengiluzile ka uyaluza Keshemba ngathi uyakhumbula ngaluza wamthatha ngizokunyeke ngala uizi sizofika kwakho sizolikhuluma lolu daba nodaba lefoni sizolunga ukuthi ifoni njani amafoni akho mabili lawa amafoni akho lawa mabili awuseyivezile imfihlo ukuthi kodwa kuyafana ekuphinda umthole embedeni noma ungaveza lawo amafoni amavideo akho bamba ngomchilo omncane uzoba la intende nesandla sami wash amuzi uthi wash hayi kulungile sivale